Ukhuluma ngesisekelo samama noma ngesisekelo sababa, okusho ukuthi kuningi-ke okwenzakalayo kwisisekelo noma kwi-foundation. Amen, bazalwane. Amen. Ziningi kakhulu izimo adlula kuzo noma izinto adlula kuzo ezizozala ubaba noma umama wangelinye ilanga. Amen, bazalwane. But ngoba sisendlini kaNkulunkulu, sizobheka kakhulu ezwini lenkosi ukuthi lona izwi lithini ngomuntu omusha. Amen, bazalwane. Ngiwumntwana kaNkulunkulu, ngenzela umusa ngelinye ilanga ngathatha uJesu. Amen, bazalwane. Ngeke ngathi sisenkonzweni kaJuly, mangaphosisi, ngathi mina ngake ngasonta. Amen, bazalwane. Kunomehluko ke phakathi kokusonta nokukholwa. Amen, bazalwane. Khona othe mayikhuluma ebusuku wathi uma uhlushiwe, amen, bazalwane, awufani nomuntu ongahlushwanga.